kathisha noma wephoyisa ithenga ikhavela uthatha imali kagogo uyothenga ikhavela peer pressure usuza ubona lama bless ahlala ngaphandle esikoleni eMongoye eMangosuthu ekhakini uphuma ibhlungu ungaligqoki usuyimpintsha ngamabhlungu awuyishintshi indlela ophila ngayo kini asikaze sisuke emakhawutsha kasingabuzi nisibone sesiminyele eceleni ngihlezi ngiphethe utshwala niyangazi kodwa ngiphuza utshwala noma inkinga zingifica ngoba ngamezweni lokuthi mina njengondoni inkinga eyohlangabezana nazo angiyokuyiqeda ngotshwala ngoba makuphela utshwala egazini ziyabuya seziningi true isinqumo sami leso ngathi mina ndoni angisoze ngathandana nabantu ababili ngesikhathi esisodwa ngokumzimba wodwa kodwa nina namadoda nga7 kodwa nibancane phela ngeke kufihle ukuthi nigangile nigangene edlula thina nina amaqhingo kwedlula thina mangathi akona amafoni ngibhale nje ula udwena ngathi kuyavotwa endiba mnandi mase ikhuluma bayahleka ibe buhlungu usukhulelwe ingane ongayazi yabo uchacha ngathi kuyavotwa nje vote kube buhlungu nenamba zamagidango nabaculi mina nenamba zabaculi abawu10 wena ugidela mina unenamba zabaculi abawu15 number uyithola kuye yebo lomculo ufuna ukumqasha sebenze njena ke manje masebefuna abafana ke ingane ke incane ngikhulumile ngani saliwa ngicela ukushutha ngefoni yakhe ishutha kahle qha ngicela ukufaka inamba ungisendele Page mina ngifuna inamba isipatona umkhuba sizonikhuza niyezwa yini sizonikhuza ngoba simthanda ngifuna inombolo anikwazi bafowethu ukuthi nikhuliswa womabeni ubodwa abanye bakhuliswa ubaba bodwa uma wakho uyavuka uyodayisa umuthi soso ugogo wakho uvuka every day ngikhulume nayo ngathi soso phumuza ugogo yakhumbula amazwana ngikubalela inyanga nganyama andizokwenza isoso ngifuna ukuhamba ngegogo ngiyobuza gogo ikhona igrocery fee nesoso iyona ncindeze engikunika yona you have to work hard uyayazi ijob enginike yona ngimtshelile ngathi uFacebook unemali bangaka abaholeli kulenyanga awukahleni bangaka abaholeli niyakhumbula ukuthi nginiqalisa indaba Facebook niqale nini nino 2 months angithi nina ngakusoso ngiqale September October November December wahola uqale nini wena November ngibesebenza uqale nini mehlo last month ukhalela imali uqale nini isivuvu October angithi niyayizwa lento baqale ngo-October ngibathethisa mina egroupini thina siba 197 njengamanje umuntu ufike eze ne-account bafollowane bonke abhale laba abantu bayilibhizinisi bebonke angakhuluma isaliwa ngamanye ama-branch angekho khona ama-branch singenawo la angekho kwi-group ngikhuluma abantu abasegroupini uma ngathwala 190 uyapost bayomcommentela uyapost iyona nto efuna leyo engagement ninemali khona abantu laba abaholile 2000 uqala istate sakho sicela 2000 usho ukuthi ngenyanga ezayo ungawubamba u4 ngawubamba u5 yabo kulo 5000 ngithene enza ini ngithene enzani khulumani ngithene enzani bese ngenzani Lungisa amakhaya nithi ngithe asithenga ama-weave asifake inzipho anika kadinga inzipho nenzipho enipho omdali ngoba amasenta asashoda ningaphiki nathi sesiyakwazi ukuhlala no 50k ngenyanga ngiyibonele mina ukuthi ngingalithenga iteki la 9000 but wena you need to work hard kuze ufike la ngikhona bese kuyima uyadadaza empilweni awuthi uma ubona saliwe ethenga imoto kunendle engarufiwe bese uthenga imoto anothule niyezwa ngithi uma ekhaya ugoge lokhathi mntanami funda uqede kuze ushintshela ekhaya niyawazi amazogogo niyawazi amazomama niyayazi imkhuleko yomabethu anikwazi ukulahla yonke into ngenxa yomfana umfana akabaleki basazalwa bakhona futhi obaba benu isibindeni naso anibafuna ontanga nifuna amakhehla liyoze lishonele kuyona ikhehla lizothathwa seliyisidumbu uyothini hawuyothini lishonele ikhehla likhohlwa amaphilisi uzothini akaze nisibone nje sikoma amakhehla sihupha amakhehla niwafuna ngapha hayi vele bethe umfana omncane na 64 hayibo zonke izinto nizenza itemu indoda mayibe neveni kodwa ke nazi ubebekho ngisho ibhayisikili
bafowethu lomqondo ukuthi kumele ukuthi umfana ugqoke impahla zasesasole kumele nuyeke ngoba umfana uzothi esuke eboleka okhiye sokhona okhiye abathengwayo agqoke izinto zase Transnet engasebenzi umqomo umfana akuthatha umfana avela ayokufaka nje endlini na ubona ukuthi ukusasa Transnet akuthatha ngithi vele bhebo hamba udlile usuthi ngoba kanalutho vele angithi nina niqomela ukuthi umfana usebenza phi noma unani phumani kuloko yazi ngiyakwenza kube yihlala mina ngiyalimala ngoba bafethu kade trending ngane ku-Facebook namhlanje eno 11 years ekhulelwe Hawu. uzobuka uNkulunkulu usiphanisha kanjani kade lutho kade manje nakhumbula ukukhulela kokugcina ukuthi ukuthokoza ngithi nakhumbula ukugcina kokukhulela bekhulelwe ba ena 12 angithi yes Yebo. labantu bathomba manje beno 10 years indlela abashesha ngayo thina besingabadli thina omaqanda no cheese thina mhlawumbe yeke izinto zethu zadelay nina nidla izinto ezishisayo vele imizimba yenu iyashisa niyakhula izingane ezincane ngathi indala imizimba vele iyadedeleka Ukana kana mncane. ingane le yiponi linuka nje ubizi Breast milk. ingane nje encane le so labafowethu njoba sila ngifuna ukuthi mawuba nenkinga wazi ukuthi intamba isisolution thatha inamba yami yangifonela sikhulume leyo nkinga leyo uma ukuthi uyabona ukuthi esikoleni akwenzeki kahle bafowethu khulumani ungaphuma ephepheni akusho ukuthi kuphelile ngawo Amen. uyaphinda uyoqala futhi uphinde Amen. yabo ake niyekeni ukuthi mina uSma ngamtshela ukuthi uma kuyokwenzeka ngimshaye athi uyongibopha ngiyophinde ngimshaye ngiboshwe ngimbhaqile ngithi ngiboshiwe ebe mabokoboko uma uSma kuyokwenzeka ethi uma ithethiso umuntu noma mayithethiso malume wakhe noma ngingasekho noma ethi uma ifaila ibulala ningcwabele yena kahle ayikho into engayisho siba ngithi ungayibulala imntana uyoyifela ngala mvelo usazohamba ufe nami ngizohamba ngife angikwazi ke sithando sami kuncencela ukuthi umonile bese ngithi hawu mvubu umgasela cha sisi uma ukuthi uyongigwadisa ngentambo uyoyithapha uthi emqaleni ufike ukhonze kubaba nami ngiyofa ngesikhathi sami ngoba ukuncenga ngeke sincenge sizonishaya mupho bandini vela bandini nizoshawa nje Akunjalo. Ekhaya liya. social media Abantwana beyihlala. bonke abantu abalamani babona nje faka into ukuzomfaka ekhaya nobhuti yamshana noma yamshana athi siyehlala imoto ezalandelana uyoshawa nje yebo namagidangoma ngathi kuyogidwa kuyemcimbini cha uyoshawa Behlonke balesolwazi. yebo Bangaphazamisa indoni mfowethu ngiyabona inkonzo ibale kanjani. Ngiyaqala ke ukubala kodwa amagama amahle kakhulu kunabantu